Ngiyakhuleka ezulwini, ngiyakhuleka Shembo ingcwele, ngiyakhuleka ikhululwe imofa, sengimiphe kwesiziba Nkosi, wonke abengiguqe nabo sebehleli phansi. Ngithwaleke Nkosi njengoba wangibumba Nkosi, wathi Nkosi ngelinye ilanga ngiyoguqa phambi kwesishwele ezingaka Nkosi nibe ispeaker sakho, ukuba Nkosi lo mhlangano wakho ingcwele kaJulayi ubusiswe Nkosi ngokuthi kuguqe mina Shembo ingcwele. Amen. Ngiyasicelela ke bantwana basezulwini, ngikhuleka ezulwini lonyazi, ngikhuleka endlunkulu yasezulwini, ngikhuleka amakhosini asendlunkulu, ngibingelela abafundisi benkosi, abavangeli, abashumayeli, abakhokheli, abaphathi bamakhosazane nebandla lonke ngegama lonyazi. Amen. Bantwana benkosi, umuntu uma ngabe eseguqile lapha kufanele kuvele ukuthi uyisithunywa senkosi yamaNazaretha unyazi lwezulu. Ngithunyiwe ke nami bantwana benkosi eManazaretheni ayingcwele kulesi sigaba naleli thuba ukuba ngikhuluma amazwi enkosi ezophilisa ngayo abantu bayo. Amen. Ngikhulekela umoya kaShembe bantwana benkosi unyazi lwezulu ukuba ungithwale kulesi sigaba ukuthi oyedwa bantwana benkosi aphume ezuzile ngale mzuzu embalwa engiguqe ngayo. Amen. Ingoma amakhulu 221 221 ingqongqoze ezulwini bantwana benkosi ukuba uNkulunkulu akhumbule izwe lakithi njengoba bantwana benkosi inkosi iyamazi uguqile. Bantwana benkosi umfundisi uJele wezwe lakwaHlabisa. Amen. Yeza Nkosi mina ngedwa
Ngiyabonga abantwana benkosi ukungiphekezela ngiyokhoza kuyi. Le ndaba esibuyo abantwana benkosi inzima. Ngake ngezwa umfundisi wezwe lakithi ubaba umfundisi uMlungwana ethi Nkosi namhlanje uthuma ingane. Indawo kwamsuka. Namhla Nkosi uthumelene ekhasele eziko. Kodwa Nkosi ngethemba lokuthi uma ikhasela kwelakhe iziko Shembe uzoyidonsa ikhuni ingashi. Bese ngikhuleka Shembe oyingcwele ukuthi uvule inhliziyo yomuntu ngomuntu okhona lapha endlini ezwe izwi lakho nyaziso. Amen. Ngoba umuntu ongena lapha endlini ayivale inhliziyo yakhe uhamba ekhaya engaphethe lutho. Uthi usuhlala emhlanganweni omkhulu kangaka kaJehova ubuyele ekhaya ungaphethe lutho ngoba inhliziyo yakho uvala isivalo waze waphiya. Kunesilwane ngisibonile emazweni akithi okuthiwa ingududu. Ngisibonile nalapha ebuhleni. Sikimi nawe. Umshumayeli Limpopo yongibambela incwadi yehlabelelo 25 ivesi 7 no 9. Aphinde angibambela incwadi yabaseFesi 4 ivesi elika 31. Sawubhala incwadi kaJohane 14 ivesi elika 15. Kokhele verse 7 and 9, 25. Wow. Ma ungakhumbuli Jehova oyingcwele nyazi lwezulu ngiyacela ukuthi lokho okulandelayo ungakukhumbuli ngami. Ma ungakhumbuli izono zobusha bami. Njengoba ngiguqe lapha abantwana benkosi ngimusha. Iqiniso lithi akekho umuntu omusha olingana nami ongakaza phambuke. Kodwa ngiyacela Nkosi eyingcwele nyazi lasezulwini ukuthi ukuguqa kwami lapha Nkosi ungayikhumbuli izono zami ukuze kuphile abantu bakho. Amen. Mbeko zami. Njengoba bengiza lapha abantwana benkosi imoto bengihamba ngazo zishawa amakhamera zombili isono leso khulumeni. Kodwa ngiyacela Nkosi ukuthi uma sengilapha ukuphambuka kwami ngoba bengize kuwe Shembe oyingcwele ngizokhonza wena ungakukhumbuli konke lokho. Njengomusa wakho ngoba wena Shembe nomusa singaka nje size emseni wakho nyazi lasezulwini size kuwe guqa abadelo oyingcwele. ngikhumbule wena. Khumbula mina Nkosi, ukhumbule izwe lakithi kwahlabisa. Ukhumbule Nkosi ukuthi kunabantwana bakhe bebethanda ukuza lapha emazweni onke omhlaba. Kodwa Nkosi ngokweswela nangeyinkinga Shembe abekho lapha ubakhumbule Nkosi yamaNazaretha. Ngenxa yokulunga kwakho Jehova. Akekho umuntu olunga okudlula uShembe emhlabeni bantwana benkosi. Ngisho singona kangakanani kodwa uma sesiphambi kwakhe ukhipha igama elilodwa athi ngiyanithanda amaNazaretha ayingcwele. Amen. Ushembe ngiyabonga mfumane. Ushembe ulungile bantwana benkosi. Uma singabambelela kulelo gama lokuthi uShembe ulungile, siyilungise nathi ukuze sithandwe unyazi. Amen. Bantwana benkosi, njengoba ngishilo uthunywe ingane bantwana benkosi, obaba bazoba kuyangisiza njengoba kuhlabisela eduze kwami. Umpopho mase ngubhekisa ngasebendlebeni bathi yehlisa phela ukuze kulunge bezwe baba. Amen. Ya.
uShembe usemthathaphi lo oseguqe phambi kwethu esekhuluma indaba ezinkulu kangaka. Manje ngezwe kuleli bandla kuthi uma kukhanda umfundisi uShembe uhamba iminyaka engamashumi amane. Ecinga umfundisi emkhanda kuba zoguqa lapha akhulume nabantu bakhe. Ngixoxelwa umvangeli uThabede wasemakhosini osanda kuhamba uthi mfana wami ngiyafisa ukuthi kuleli sonto uyiphathe kahle ngoba ngelinye ilanga sathi sizinsizwa sisebenza eThekwini sihlala lapha eWema sasuka ngelinye ilanga sahamba sathathwa uthando lwasesontweni sahamba sawusebenza emzini wasePhakameni. Uthi sasisebenza lapha sikhipha igcobo neziphunzi eziphazamisa abantu emgidini uthi sasebenza kwashawu1 kwashawu2 ntambama laze lashona ilanga sithe singazelele sabona sekuqhamuka ingane nesiketekete yafika yasibeka lapha sakuba uthi sanyomuka ngawani wayesesala lo nozala wena. Ithi lensizwe endala wasala sabuyela emadokodweni uthi ngesikade laphuma izwi ezulwini enkosini yesibili kuleli bandla ulangaphuma sikothe nabathawu yabahangu. Yathi ngicela ukubuza ukuthi usekhona yini umuntu osebenzayo lapha yathi ngane inkosi yamakhosi usekhona yathi hamba umbize weza wafika wathi guqa lapha mfana ngoba isibongo wathi ngoba jele wathi inkosi ikubusise wena usiyozala izisebenzi kaShembe eziyosebenza umsebenzi osezingeni eliphezulu kuleli bandla. Shambo Uthe ngelinye ilanga lensizwe yayisiyaganwa igawe imbili yadlala yabheka ezansi thina sidlalileke yadlala yayale yaganwa lensizwa yabathola abantwana ngezwe kaShembe kwase kuthi kulowo wesibili umakoti basebenqaba abantwana babafana kwaqhamuka intombi ezine. Yasiyasuka lensizwa iphikelele emakadini lapho indlondlo yomsa eyayibuthise khona yathi inkosi yamakhosi anginayo ingane yomfana kuleli ekhaya wathi inkosi ibusise bayeza lapho. Angithi lapho bazosebenza umsebenzi waleli bandla bayeza lapho. Shembe munye abantwana benkosi futhi koze kuphupha umhlaba futhi kuyoze kushona ilanga kuwe uShembe lokho emunye. Zafika lezi ingane bantwana basezulwini zimbili zingamawele zizinhle umuntu umhleke manganga ngoba sengishela. Lafika lezi ingane zimbili wangena umone emndenini kodwa awulaleli ikhasi selivuka wavolontiya omunye uanti wathi hayi mina ngizoyithatha leyo mfana siqede yonke lento. Wasebeshela ngezansi nawe yazike lapho kweshelwa khona wabuye nesitaputapu kuthe kungazelele umuntu wangena endlini wacinga ingane ziyafana phela kasaboni yiphi yomfana yiphi entombazane wakhwashaza umuntu eminyango wayesegcoba ingane long waphuma. Lathi lishona ilanga ingane entombazane yayisihambile emhlabeni. Amen. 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 uShembe lapho abuya khona nami bantwana benkosi omunye umuntu wayengakamlandi lapho ngoba lesi sandle saphethezwa sangena endaweni erongi. uShembe wayebona ukuthi lona ngimgcinele ukuthi ngelinye ilanga ngomhla ka13 kuJulayi 2024 uyomi phambi kweyishwele abatshela uShembe uthixo. Amen. Ngelinye ilanga ngoba ngifuna ukukusondeza enkosini
ngifuna abantwana benkosi uShembe sisondele kuye futhi sisondele kamnandi kuShembe ngoba uShembe uyasithanda lelinye ilanga inkosikazi lapha ngakithi angingabheki ngapha bakhokhela bazoyithi mhlobo iyagula lenkosikazi isizixego nayinhloko bayithatha abantu abayo bayisegibisila ikhona inkosi uthi ngonkosazane ihamba phakathi kwabantu lapha ithi khuluma wena kwenze njani wena uphethwe yini yafika kumkhokheli yashintsha isweni inkosi yamakhosi yathulana umkhokheli kwathi inkosi yamakhosi yagula yathi hakula umkhokheli yashula yabhekelela yaphinde yashula yabhekelela yabuya yathi ngithamuna umkhokheli kaguli kunabantu asonta nabo umuzi angakaze ungene uyazi ukuthi inkinga kamkhokheli yini ukuthi wazi ukuthi izingane zakhe zinjengoba zingaganwa zingasebenzi zibulawa kuloya muzi akayikhona wayeseshintsha uShembe wathi vele ibulawa khona kodwa wena mkhokheli ukuze usinde hamba ufike uthatha amakhosikazi nihambe niyokwenza kulwesine kuya muzi litshela abantu ukuthi uShembe ubani yabathatha lenkosikazi namakhosikazi yaphikelana khona hamba yakhona namakhosikazi usisaphi kuloya muzi ngoba kuloya muzi kubuye kukhale igofu kuloya muzi sizowudla ngeenkambi zawo namhlanje baphikelana khona bafika bangena yangena inkosikazi kaShembe yangena bawudilayo umuzi basebengena bethi yatha phansi bathi vukana engawazi ulwesine oluhamba liyothandaza emsini womuntu ubona ukuthi uzophuma uphetheni lapha endlini sasekhuluma indlozi lazasesilweni ukuthi uShembe uNkulunkulu makwenze njani ithe inkosi yamaNazaretha itiye lokuqala mkhokheli elizongena lizophuzwa nguwe bathi bethi ameni ingane zaseyiguqile lamathreye emnyango zangena limbosiwe ngenethi lenene ribbon phezulu elisiphambana bandela phambi komkhokheli liyashuna wobuka ushukela walibuka ubisi washaba ngeyibhune embili kashukela brown iphuzu ushukela brown uyipila wawufaka lapha etiyeni washaba imbili ezobisi waliphendula kabili lashuma intuthu labheka phezulu wena wabona impepho uma ngabe into ihamba kahle ekhaya walijikijela ngesipunu waliphephetha kancane walifaka emlonyeni bayambuka waphinde walibhibhada namhlanje asena mkhokheli asibe silungise omunye ezothatha isipini walishaba ngesipunu laze lathi ukudamba ukushisa walijikijela lokho emlonyeni baphuma bahamba wasinda umkhokheli kabongishela amen izwe esilakhele lakwashabisa elimakhosi mabili Jehova wakithi lakhelene nezwe lasemdletsheni siyacela Nkosi ukukhumbule izwe lasemdletsheni elihanjelwe inkosi enyangeni ezimbalwa ezidlule Nkosi emakhosi siyacela ukukhumbule leli yazwe ulikhumbule Nkosi ngoba liyakuthanda amen
siyotshala ke inkosi uma sifika lapha na singabafundisi siba u4 bese abantu lapha na zigidini enkulungwane ithendeleleni namabele bese kuthiwa ay ozokwenza izwi uma ngabe sesitshala inkosi ayikuzobe nomfundisi lo osemusha lo kuthi nawo kwenzekani manje abantu abaningi ngakaka khona ngisho umduna enkulu wesizwe khona amakhosi khona yonke into kuthiwa khulume mina ngase ngithi kodwa uShembe uyakwazi afuna ukungithuma khona ngathi mangiguqa abantwana benkosi ngayibiza incwadi engayibiza lapho ngase ngibiza ingoma eyeshumi nanhlanu ezihlabeleni zamaNazaretha ithi inkosi yethu simaka bamtusa abantu uShembe bathi awu kanti uShembe mhle kangaka uShembe mhle kangaka ukwazi ukukhuluma phambi kweyihlwele ezinkulu kangaka akhulume ngegama lonyazi athi unyazi usemhlele siphume lapho abantwana benkosi kuthe ngihambe ngetoho ngapha ngasehluhluwe kwase kusondela uzamwethu wathi mfundisi engibiza kanjalo phela umsebenzi kaMfundisi uJaya unyazi lwekile abantwana besizwe ngithethwe nami namkhona engaphetha ababili bathathu kodwa sekuthiwa reverend Jele mtho ngibhalela incwadi uma ungekho reverend le ayisekile sekuzomunye uzakwethu uthi ngifuna ukubuza mfundisi ukuthi le ngoma obuyihlabelela sithula inkosi sitshala inkosi yasemdletsheni ihlatshelela uma kwenze njani ngithi mwayi ingoma yaShembe zihlatshelela ubumnandi zihlatshelela usizi zihlatshelela ukunxusa zihlatshelela ukujabula zihlatshelela ukugida zihlabelela yonke into ekhona emhlabeni uShembe phela uyiyo yonke into amen ayi ingoma kaShembe ongathi uma uyihlabelela ungayithatha uyifake entweni ethize uma uhluleka ukwenza lokho thandaza uNkulunkulu akuphe umoya amen ngoba iqiniso lithi into ekaShembe uma ungenayo umoya phandle amen ngaphandle angikhuluma ngomoya nje noheleza phandle ngikhuluma ngomoya wonyazi amen hey bantwana benkosi sengathi uShembe singamphatha kahle ngoba phela abantu abawusuka bamthanda ukudlula thina uma uthi uShembe siyomthanda ngokuba nomoya wakhe amen ithi lensizwa umfundisi ngithi akukhulume kanjena ngoba thina sihamba ipolitiki kunensizwa wathi mawusu ungene ebhesini lesibili engangihleli nayo esiyazi ukuthi uShasbam ephuma ejele sayibonisa iflathela ichipha izinyembezi siyayibuza kwenze njani ithi ngiyambona lo mfundisi ohlabelela lapho phakathi uthi khona ivesi ayithintile ethi khanyisela abadabukileyo ngathi ngiboshiwe kwanongoma ngibulela abantu abayishumi nanhlanu ngahamba ngathi abantu abanginikelela elinga kwafika unyazi wesulu lafika lehlabelela lengoma lathi phuma wena lapho wenzani uthi uShembe wenzani lapha wena ngoba laba abantu abayishumi nanhlanu babulawa ukhokho wakho ukhokho wakho uzama ukuyiveza ukuthi mkezeni phela naye ngoba uyafuna ungena emndenini uyafuna ukuyezulwini uthi ngathi ngizokuseni kwasekukhala insimbi ngabizwa ngegama kodwa liphelile icala hambe ngihambe ngiqalaza ukuthi abeze kungibiza yini kanti uShembe uthe khanyisela abadabukileyo ayi uShembe ezobona umuntu
obulala abantu abayishumi nanhlanu wena ungabulele umuntu inkinga inhliziyo kuphela funa ungene esibhuqweni sokuthi ushembe athola ukhiye ofanele avule enhliziyweni yakho angene ushembe ngoba ushembe uphelele amen sibuye linda abantu benkosi kade siyonxusa ukhiye kumezwe ezwe nomhlaba abanye lokhiye abantwana benkosi bathi bengena nje linda bawuthola abanye bathi beguqa ethempelini babe uthola abanye bathi bangena esangweni behla amatsheni lapha phezulu babe ukhahlela inyawo wayositha la ngane emhlathini ngomoya kaShembe umuntu kuleli sonto ngisho umbuka uyambona ukuthi lo ubhalwe umoya wonyazi amen kodwa uma sizohluleka abantwana benkosi sisodwa ukubonana ukuthi ngabe wena mfowethu eduze kwami uyaluzwa yini unyazi ngaphakathi kuwe uma singavuma leyo nto ungathi uguqa phambi kaNkulunkulu aza ngakulinda ukuthi usho akhiphe isibusiso uthole ukufunayo sengiyakulo yadaba lengududu engingakhuluma ngayo sikujulayi bantwana benkosi uma inhliziyo yakho kulojulayi ike yehluleka uconnecta kuShembe hayi kulukhuni kuwe ngelinye ilanga singabashumayela isibane sinyukela kwelinye ithempeli lapha ngakithi kuthiwa kusenaleni uma sifika khona bese phuthuma umshumayelo lapha ngejubane eze kithi kubashumayeli ngiyabonga ukuthi ufike ngesivakashela kodwa uma bantwana benkosi ngiyayibona le yandlu sithi siyibona indlu yesonto le yandlu inamawindi ealuminium inezikaba zealuminium inkinga ngale yandlu ayinawo amaglasi uthi ke bantwana benkosi njengoba ingenawo amaglasi kuvele kukhuphuka isilwane ngale ehlathini okuthiwa ingududu sifike siyibuke la ewindini sibone esinye ngale ngaphakathi sithi sishale lesilwane kufe iwindi siphinde sedlule siye kwelinye sibone ingududu ngaphakathi sishaye kufe iwindi sawashasa waqeda mawindi uthi ke bashumayela uma ningafika nikhuluma udaba lale ngududu uShembe yonibusisa ayi bese ngibashaya mphele ngihamba nabo ngithi hayi mina ngizofunda umthandazo mina nizobe senikhuluma lolu daba bese nguthatha umthandazo ngise nawo kahle ngise nawo ayi Shembe uzosikhumbula Nkosi ngoba Nkosi izinto zakho siyafisa Nkosi yamakhosi ukuzenza kahle sengathi noma Nkosi sinike umthandazo siyifunde kahle ukuze wena ofunda umthandazo uzoza ukuthi umthandazo uthini amen ngoba kuyinkinga ukuthi ngifunde lihlwe lengaka mina ngiyizwa lento engiphethe lapho uthini kodwa uma umoya kaShembe ungekho uzofunda nje ube uhazule akuphebezela umogeni nindize nize niyoshona wena uhlale phansi ungezwanga ukuthi kuthiwa Shembe ngasikhumbula amen singene lapha ufunda umthandazo siyishaya inkosi insizwa bese ivuka into kaShembe kimi mase bezovala bese ngivele ngiyasukuma ngithi hayi Mshumayeli inkonsi iphelile cela ukubeka nanka amazwi uma siqeda la wonke umuntu olapha endlini uzonikela ishumi uJehova uzongena elinda uzothatha le mali ufike lapha embengeni ungasho lutho ufuna ukuthi imali yengududu umnikelo wengududu ngase ngithi kodwa ngifuna ukuthi uhamba lo mnikelo wengududu ngibe sengikhulumile lapha endlini ubani lo okwathi uthengwa lama aluminium amawindi wathi hawu sekuyi aluminium yani ethempelini sihola impesheni ubani lo owathi ialuminium yani kodwa lena Mshumayeli sekuzongena uJehova lapha endlini kanti Yesu silile emsamo uthi ye kwakungathi nathi amgududu isifikile nithi yabona nje ababekhala nje Mshumayeli einhlizweni zabo uyangena umoya kaShembe bakhononda abantu balapha endlini ngesikhathi wenza ithempeli ukuthi libe lihle ulifaka aluminium bathi bona bahola impesheni bathi bahola imali zamaqolo basho konke sekuyi aluminium yani kuzongena unyazi imkhona lapha endlini nabo ke sebeyakhala isifikile ingududu izoba khombuza ukuthi bawo abangani bayi ingududu bangabe nje amathempeli onyazi angakheki ngoba kunengududu iyangena ingududu amemeze umfundisi walelozo bamemeza abavangeli bamemeza abashumayeli amemeza amakomiti ukuthi hayibo wozani nganeno kuthiwa ngeke sakhele usibanibani musti hawu uShembe sokusibanibani usaseduze kwalunyazi ukhuluma kanjalo
bamemeza abafundisi bathi sondelani nganeno uthi hayi akenze nabantu bakhe labo ungani nabantu bakhe. Ngithi ke Mshumayeli thatha lo mnikelo uhambe nawo use lapha enkosini ufike usho ukuthi sinikelela ingududu ngeke phinde ingududu ibuye lapha ekhaya ayikaze iphinde ingududu ibuye lapha ekhaya kongisha. Amen. Amen. Kodwa masingena kuJulayi inhliziyo yakhe inengududu uzokwenza njani ngoba usumlofu uphetholo ongaka waze wafika lapha wafika wahlala wadla wenza yonke into uhamba neziguqo kodwa enhlizweni yakho ukhiya ingududu. Asikhiphe abantwana benkosi ingududu ushe yathi ngonyama yomhlaba esanda kwebuza yathi ushembe lo maNazaretha ophambi kwenu ukuphethe konke kodwa ke nithi ukunyusa kancane ilevel lokukholwa ake nithi ukuphakamisa kancane ilevel lokukholwa ushembe uzoninika zonke izinto. Amen. Kwaphuma siphuma lapha endlini umuyodla uzobona ngokuthi isikhaftini singadleki ukuthi khona ingududu. Uzobona ngokuthi ngisho ubona khona iNazaretha elihlezi elilusizi wena ufuna isikhaftini uflathele ubheke ehlathini. Khipha ingududu kancane. Amen. Mangiphiwe wasnabe bantwana benkosi kukhona izinto uma sisandela phambi komdala weinsuku okufuna ukuthi siyishiye emakhaya noma ngabe siyithanda lokho kwedlulele. Kukhona izinto njengoba inkosi yamaNazaretha isemukela isilukhiye yathi inkosi inibusise yasho level 1 yangena ku level 2 yathi inkosi inibusise yangena ku level 3 kuwakufuleki ba awukhishwe kini konke okubabayo. Khiphani into ezibabayo abantwana benkosi uJulayi wonyaza uyidinga into ebabayo umuntu oyiNazaretha. Nolaka umuntu oyiNazaretha uthi unolaka uthi uyabheka ngakuyo kodwa ha lapha kufakwa libuya namadavathi kulo kodwa ulapha kuJulayi uzothi inkosi ngibone. Inkosi izombona kanjani ehoqile usheba kabathanda abantu abane angry face. Yeah. Nokuthukuthela nomsindo. Kulomhlangano kaJulayi uma kuwena ozoba isisulu sokuthola isiqalekiso sokuba ngumsindo uyothupha ubuphi. Uthi uNkulunkulu akafuneki umuntu onolaka kulo Julayi ngoba lapha sizocenta indlela ebheke ezulwini wena ucenta indlela umuntu umehlabule eqasukile ugena umbila. Ay, madoda. Ay. Ngokuthuka. Awu. Uma kahle kukhona umuntu lapha endlini oyiNazaretha lonyazi onenhlamba. Hayi. Phandle ngempela ngahlulela ngisho nayini nje. Umuntu onenhlamba esontweni bafundisi benkosi akafuneki. Umuntu onenhlamba ngisho emzini kayise umuzi uyahlonishwa awukwazi uhaza ngenhlamba nje. Yini ungahazi uthi wonke amaNazaretha awabe yini ungahazi kanjalo. Ya. Kanye namaqhubu onke silapha nje. Kukhona umuntu othi lo wembona lo ngeke impela uyabona abantu bonke engingabaxolela hayi kodwa lapha endlini uphambi konyazi oluxolela abantu iminyaka ewu13 beligijimisa inkantolo uyabaxolela unyazi
Uyaxolela unyazi ngoba liyababona ukuthi labo bambona ukuthi lona uvele ezulwini. Kodwa wena unequbu lika 2018. Hayi lona wagenqa imbuzi yayo. Hawu ngembuzi nje. Sesingathi singamlalela uJehova. Imbuzi zakhe zangena zadla ngamakabishi nje. Sesingathi singayi kubo kaShembe. Ngokubamba amaqhubu silapha kuJulayi. Umhlangano oyistage sazo zonke imhlangano kaShembe kodwa unequbu ula. Uzothini kanti lapha? Ngoba lapha size emseni wonyazi. Sizomukela kanjani umusa wonyazi wena kunomuntu ombeke nje i-remainder isho njalo into ngenzalayo. Ithi mntana umuntu womenza i-remainder. Kunomuntu wanomenza i-remainder ukuthi ngisho ngabaxolela bonke lona ngeke. Bese uguqa phambi kwamnikazi. Ashaya isimali sakhe athi inkosi ibusise kanti ufumba amalahle kuwe. Uzothi uShembe akakusizi ngoba wena ubamba amaqhubu. Uma umuntu ebamba amaqhubu lo muntu akanawo umoya kaNkulunkulu. Ngeke kuhlale endaweni inye lezi zinto zombili. Sekhona kushumayela. Nibe mnene omunye komunye. Sizwelane eNazaretha. uShembe lo July ungithuma ukuthi angizothe eNazaretheni ake sibe munye. Ake sizwelane bantwana benkosi. Angabe bikho umuntu othi noma ehanjelwe abe intandane ayonqoze yedwa ahlale nomndeni sikhona siwukhumbo ngaka. Ya. Sihawukelane bantwana benkosi sisiza. Nithethelelane. Nentetheleli balulekile. Njengoba nothi kepha wena Nkosi Jehova emzini waseGibisela. Le verse ngiye ngithi mangibona ifoto lonyazi ngithi kepha wena Nkosi Jehova awuzange usilahle noma siyizoni wawuyibhomu emzini waseGibisela lathi qinci phakathi kwethu. Wabuye wacabanga uNkulunkulu ebathanda abantu bakhe wathi hayi bantwana benkosi sengiyakhoxisa lokho engabe ukuhoxa kwenkosi yamaNazaretha sakubuka sakubekaphi. Ngoba inkosi yamaNazaretha ifika ishintsho besibuka thina ukuthi laba bantu bayacabanga ukuthi bahamba nami ngivela mina entabazwe. Ithi inkosi ngiyakhoxisa abantwana benkosi amagama engiwashilo wathi phihle ibhomu phakathi kwethu. Ngithi noma ngingumncinyana Nkosi kodwa le verse iyosiphendulela yokuthi kepha wena Nkosi Jehova awuzange usilahle usilondolozele sesafika kuJulayi. John 14 verse 17. Ukube abantwana benkosi ithuba benginalo ngiza kule nkonzo ithi ashele isimangaliso labo kuhlakanipha. Ukube benginalo ithuba bengizongena esitolo sakwaGame ngithenge itennis. Kodwa ngithe ngoba ithuba ngilitholanga angifake ingubo enombala wetennis ukuze ngizozwakala ukuthi ngithini. Yeah. Uliphethe itennis uligqoka phansi alihlali phansi libheka phezulu. Into eyenza ukuthi lingahlali phansi ukuthi wena
ubona itenisi kodwa phakathi kunomoya. Uma uyinazaretha uwa ulale ngesisu usushoda ngento eyodwa nje umoya kaShembe. Kodwa unomoya kaShembe nomuwa uyagoma ubheke phezulu ngoba uShembe phezulu akekho phansi. Wakuthi masiphuma lapha uhamba ulithenga itenisi ulidome phansi ubona lizohlala emphansi. Linomoya lona wena ubona umbala wetenisi wale ngubo engiyifakile kodwa khona umbala ongawuboni umoya. Sihlezi lapha sonke sifana namathenisi kunento uShembe ayifakile kithi eyakho isagcwele yini noma isiwuhafu noma isikota. Ay. Funda. Isho umoya weqiniso. Mina ngikhuluma ngomoya weqiniso owuShembe unyazi lwezulu ukuthi yiba nomoya okuwe ngaphakathi kodwa ube yiqiniso. Elingemamukele izwe. uShembe njengoba besehamba 10 neminyaka emithathu eyinkantolo izwe belingamamukeli. Ngokuba lingamboni. Yingoba abasiwona bona amatenisi bangamabhelundi anedahlale phansi aqhume yingakho bengamboni uShembe. Lingamazi. Ngeke futhi bamazi into abayaziyo ukuthi kufuneka bafike bazoshawuhele lapha bazophaphatha kodwa bebebazi uShembe abamazi. Kodwa nina Ngoba nina ningamathenisi onyazi niyamazi lohlela lapha ePelpiti ukuthi ungithixo. ehlala nani. Nizomazi kanjani kanti umehlala ezulwini yingakho lapho phakathi kwethu ewumoya weqiniso. Phakathi kwenu. uShembe uyoba nathi maNazaretha. Angikunishiya nizinkedayo. Yena babisini. Baba ngingumntwana wakho. Ngelinye ilanga lapha kwamlungu ngizwe ngiyabizwa e-reception kuthi uyafuneka kuthi bakufuneka umfundisi ujele hayi basho mina fikelele khona. Ngifika insizwa engiyaziyo nje endaweni enamakhumbi ithi mfundisi bengilindele lithuba lokuthi ngizwe ukuthi usumfundisi bese ngikutshela ukuthi uShembe uNkulunkulu kangakanani. Hawu ayikhonzi nathi insizwa. Ithi mina umoya kaShembe niyawazi. Umoya kaShembe siwugade abantwana beNkosi singawemuka ngabantu. Abantu abazomthanda uShembe bedlule thina. Ithi lensizwa ke ngikuxoxele ngelinye ilanga ngiqasha umuntu nginezimoto ezimbili amakhumbi. Ngiyamqasha lo muntu uhambisa abantu sesuka uyiNazaretha. Usesuka uthatha imoto yami uya naye elinda. Ufika lapha elinda uthenga ifoto lenkosi uthiwe lamakhosazana ulilengisa lapha esibukweni. Sengiyambuza ukuthi hawu ndoda ngakunika ifosholo wawusilivunela isemvunulo yakini kwenzekani. Insizwa enomoya kaShembe imphendula kahle ayilwi. Ithi hayi mlungu leli fosholo linikeze mina lisebenza mina ngisebenzela wena. uShembe lona ngemfakela ukuthi avikele mina avikele nalabo abantu engibathuthayo
ukuze wena uthole imali. Amen. Adingeka amasoka kuleli bandla. Ayadingeka amasoka kuleli bandla. Ushembe azomcanyathela kahle. Amen. Uthi ke lo mnumzana ngase ngiyiyeka lensizwa yonyazi yahamba ngale moto. Uthi kodwa kwahamba saphambana nalensizwa, saphambana ngendlela ukuthi siyehlukana. Wathi beweliwele ebheke emdletsheni ngathi mana khona lapho nemoto yami ngiyeza noma udriver sizoyilanda. Uthi ngathi mangifika ngamehlisa kabuhlungu umuntu kaShembe wahamba ngeenyawo ngangena emotweni yami ngithe uma ngikhuphuka hawu naleli foto walidumela waliposta esikhotheni. Wahamba nomuntu wayela ekhaya wahamba nalona wayela kubo. Uthi ngathi ngilele ebusuku ngelinye ilanga ngayibona inkosi yamaNazaretha uThixo lokathiya lungibuka luze linikene ikhanda ngilele ebusuku ngithi hawu nangu Shembe hawu uShembe ufuna nike ngoba ngamxosha phela umuntu wakhe. Uthi imoto yokuqala yaqhuma amasondo amabili ngosuku olulodwa, enye yaqhuma amathathu, enye yabulala ugearbox, enye yabulala injini zahlala phansi. Uthi yafika lenkosi yakuthula yafika yambuka yanikina ikhanda yambuka yasiyanyamalala. Uthi ngakusasa kwase kungena ucingo ufona le yansizwa yasempangeni yathi mlungu uyaphila wathi ngiyaphila wathi liphi ifoto la. Uthi ngashobana into ngakazoyibone uthi ngathi hayi kulungile ngizolungisa ngacinga lapho kunoShembe khona ngafika ngalithenga leli foto ngashayela imoto ngaphikelela empangeni ngafika ngamnika wathi ngiyabonga mlungu inkosi ikubusise uShembe uzoyikhulula into zakho uthi ngabona kuvuka ngakunye ila ngakhumba u8 namhlanje. Amen. Ngomoya kaShembe. Amen. Kosi yamakhosi ubungiphe wona ukuba ngafaka kubantu bakho ngifulekela ukuba ithole indawo ukhumbule izwi lakithi wahlabisa ukhumbule umndeni wakithi ukhumbule insizwa yakubona Shembe ingcwele ubaba usinaza bethu yahleka isitambi sehlela amakhola aphuma phinca phumanise ngibiza inkonzo umfuka sinaza bethu yahleka uye lona Nkosi yamakhosi owayesiphula idindi emzini wasephakameni mkhumbule Nkosi sithe sihlele ukumenzela umsebenzi ekhaya ngayithenga inkomo ngathi ngitshele enye insizwa izolo ngithi ngenzela ubaba umsebenzi wathi woze eplazini uzolanda inkomo ngoba sengibikile enkosini yamaNazaretha bekuyila amazwi Nkosi kusebe kuswini.